Ikhono lami ile ngiyodlala ngalo manje, umculo wami iwe ngizogiya ngawo. Ikhono lami ile ngiyodlala ngalo manje, umculo wami iwe ngizogiya ngawo. Umculo wami iwe ngiyodlala ngawo manje, ikhono lami ile ngizogiya ngalo. Iwe ngiyodlala ngawo manje, ikhono lami ile ngizogiya ngalo. Iwe ngiyodlala ngawo, ikhono lami ile ngiyodlala ngawo manje. Iwe ngiyogiya ngawo manje, ikhono lami ile ngiyodlala ngalo manje. Umculo wami iwe ngiyodlala ngawo manje, ikhono lami ile ngizogiya ngalo. Mina ngihlahle kumagatsha into engiziqedwe yini wemavana. Mina ngihlahle kumagatsha into engiziqedwe yini wemavana. Mina umthwalo mafindo findo into engiziqaqwe yini wemavana. Mina umthwalo mafindo findo into engiziqaqwe yini wemavana. Mina nginto bemakhuma into engizinyukwe yini wemavana. Mina nginto bemakhuma into engizidonse yini wemavana. Ejawula nawe wevukane, sikhulu sikamehlo mawusigawula. Ejawulani nonke mavukane, yena isikhulu sikamehlo manesigawula. Niyofica inyoni yomphakathi, wenyoni yomthathi yona ehlala kuso. Niyofica inyoni yomthakathi, wenyoni yomthathi yona esiphila kuso lesihlahla. Niyofica inyoni yomthakathi, wenyoni yomthathi yona ehlala kuso. Amavukane amavukane, amavukane amavukane, amavukane amavukane. Oh mina ngisenendaba nani mavukane. Amavukane amavukane, oh mina ngisenendaba nani mavukane. Yofica inyoni yomthakathi, inyoni yomthakathi yona ehlala kuso. Anoyiphathe lokusatshwalana, uyona yomthathi yona ephila kuso. Anoyiphathe lokusaphiyana, uyona yomthathi yona ehlala kuso. Anoyiphathe lokusaphiyana, uyona yomthathi yona ehlala kuso. Utshelwa mina wethu ngubani wazinye ngukatha zinisho matha betha zabala benza kwendleko. Athe babe. Mntakahlazi siyesaba uyidlela gqokweni oncuba kwasekho abantu sesifana nalona. Uthulile sitho mntakamama ubanetshela wena mathe nolimi sakuqasekeza via lelutho ubone lekuze khule kwamakhelwane zonke nje zizobona ukukhona. Ithi ngizayihlaba nabo njalo abafana baba abancane sabheke khona wakuqhathana sobe sesisho kanjena. Sikhona ehlahleni samavulane aye samanye amavulane. Umuntu kazenzi umntu umntakazana. Umnandi ebhebini usuke eduze kohlanya uthutha senkuzi umajikele eshopini. Iphinde ngihlabe nothibela uqoqongo. Sangibamba sangisondeza isithondana sokala ntombi yobulongina amawudina lokho ngisho kuko. Iphinde ngihlabe nokhula ngonyezi umfokabiyela. Ushuda mntalela shinga ivile yashuka indoda ngithi khula makhula. Ngihlabe nokomshepile umfokashini. Ngithi shibhisa amashibhisi iyajula into emnandi siyajula isimomonje. Ngihlabe nosemsayizi umfowakho. Usayizi omncane nomkhulu kuyalingana linganisa mntwana liyadlula iputuke zoyisheli nje. Ngihlabe notekisi umfokanthethe. Ngithi vukuda mati xasha into emhlophe ngoba izovuka. Ngihlabe namashawozi umfokagana. Umahlekiswa imali umfana uhleka nje kathole malini ngoba likashawa usuku lomholo ubhamuza semlonyeni magqoko omuntu ayifana nawe. Ngihlabe nomfana omncane bathi umcombololo inkosi yamagidango. Bathi mcombololo yebe mcombololo msila kagoqoma kodwa umhle ngomcolo shabalala kudicele bhidikubi yebe mabhesi. Usiphili sekubu siyaleka ngikubili ngithi ngeke sagila savuka sashaya. Ihlabe namakhanda khanda umfoka mthungu. Ithi valelisa mntwana indaba sesokanye ngumu umuntu nento yakhe njengoba ehlala ngomhlane yithi. Ihlabe nomseko umfoka ngeke. Ithi thundu thundu kwamathundu nyaziba eqephuza kamkhulu yakutida tida kotsheletshele mkhombi yakhala ngale kwentaba. Ajabula umabhilidi umfokabiyela umfokagwilibhili vukulida beja. Ajabula ucevuzile umfokamthungu. Bajabula usibangana umfokamthungu. Bajabula usiphamandla umfokamabasa. Bahleka kancane nje ushaka. Ithi gijima wemgijima liyeza ufumo. Umphumeleni umehlento uphiwe inkosi unkanyiso unkushe usibekezele umfokakhanyile. Usibhamile umfokamphungoza. Ukurashi umfokamthimkhulu. Somthisha umfokamthimkhulu. Ubaphamba umfokamthimkhulu. Ujabulani kwijenisa. UJohn Hlongwa kwilanga. Ushewula umfokazulu. Bonke abasho ngazinye bathi ilapho-ke ingoma. Ngeke niqede bafowethu nani niyazazi ukuthi mkhulu umuzi waguqa kuthandayo. Kodwa mina ngithi nintabeze nani nintabezekazi nithanda nona. Yimi wethu nguthambo lenye yokahlabela imzonda kuze amalunga ndiyehlabuseni kwesahube sihlala sebeyi. Unsuku ayingeyi ukuphuma kwentombi mgonqa nje lempela kufuze umngane osiba ngethiye endaleni. Ngiye kwafakazi buso bosazwango kadlamini phansi eNewcastle wanawo bese izwi. Ngithi kunjalo kunjalo njengoba baba nongayidli ijwela leyidli. Thina ngilomculo awuthina abantu abafika nodlame. Izabona bezethuka sasingenze lutho. Thina ngile ngoma awuthina abantu abafika nodlame. Izabona bezethuka sasingenze lutho. Thina ngilomculo ithina abantu abafika nengoma. Babejabula bongabani madlala le ngoma. Thina lomculo ithina abantu abafika nengoma. Babejabula bongabani madlala le ngoma. Thina lomculo azange thina safika nodlame. Isabona besethuka sasingenze lutho. Manje sekiyathina bayejabula bongabani. Ivuna bezibheke bayathanda abantu. Manje sekiyathina bayejabula bongabani. Ivuya khangelani bayathanda abantu. Manje sekiyathina bayejabula bongabani. Bathi giya bezenyama bayejabula abantu. Bayathanda Eastern Cape, bayathanda KwaZulu-Natal, bayathanda ngisho eGauteng, bayathanda leSwaziland, ngisho eLimpopo nabo bejabule. Bayathanda e-Free State, bayathanda i-South Africa yonke. Qula kwethu baba, qula kwethu baba, basho njalo Eastern Cape masala lengoma. Qula kwethu baba, qula kwethu baba, basho njalo lamaXhosa masala lengoma. Qula kwethu, qula kwethu baba, basho njalo lamaMpondo masala lengoma. Bayathanda lene Mthatha wonke njalo mawesibona bayejabula. Wonami ngabona bengethuka bebhekisa ngakimi, ngangingenze lutho, ngangidlaleliwe. Wonami ngabona bengethuka bebhekisa ngakimi, ngangingenze lutho, ngangidlaleliwe. Thina siyathandwa e-Eastern Cape ngale ngoma. Ngithi nami ngabona bengethuka bebhekisa ngakimi, ngangingenze lutho, ngangidlalela ingoma. Yini mfezi omnyama kufisa kude ngoba ingasondela eduze ngafike kube yinkinga. Mini lihle asambe khuzana, asambe dubheka, asambe khangelana. Yambiyalo mculo ingeyani kanti? Ngabona sebeyithuka nami ngingenze lutho. Leyambiyalo mculo ingeyani kanti? Ngabona sebeyithuka nami ngingenze lutho. Kuthina siyathanda ngisho eSwazini noma nisedelela, kodwa siyathandwa izwi lonke. Haleluya! Zathala lapha kuwe nje manje, ngithi ngiphosa kuwe Dlamleze, bathathe mfezi emnyama vela sebevumile. Awu, Nkosi yami. Awudede, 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 ngithi suka. Lo mculo unenkinga, sidikwadikwa izingane, sisicapha ngenhlamba, sisithukela ubani. Thina siyathandwa lonke izwe, ngeke nisikhabe, ngeke nisikhone sebancane. Minister mfezi emnyama Dlamleze, khulekani bafana, sikokothe kule kokothe imoto ehambayo. Oho. Qula kwedineka baba, qula kwedineka baba, basho njalo Eastern Cape masala lengoma. Qula kwedineka, qula kwedineka baba, basho njalo lamaXhosa masala lengoma. Qula kwedineka, qula kwedineka baba, basho njalo lamaMpondo masala lengoma. Bayathanda lene Mthatha wonke njalo.